amaZulu akakwazi ukucula. Hey, nanife ngabani na ukuthi amaXhosa abo akakwazi ukucula? Nanife ngabani ukuthi amabhaca abo akakwazi ukucula? Nanife ngabani ukuthi amaXhosa abo akakwazi ukucula? Hey, nanife ngabani ukuthi amaMpondo akakwazi ukucula? Hey, nanife ngabani ukuthi amaMpondo akakwazi ukucula? Lena kwaZulu bayayishaya ingoma ukhona Mthandeni, abashaya ingoma thina lapha emaMpondweni siyayishaya ingoma ukhona Nkunzi Mdaka noJemoq bayayishaya ingoma lena kwaXhosa ayi iyashaya ingoma ukhona uZahara ukhona uNtando uyayishaya ingoma ingaba bobani naba athi asikwazi kushaya ingoma ingaba bobani labantu bathi asikwazi kushaya ingoma iyashaya ingoma kwaZulu iyashaya ingoma emaMpondweni ayiyashaya ingoma kwaBhaca iyashaya ingoma emaXhoseni chi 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 nanife ngabani ukuthi amaZulu akakwazi ukucula? Hey, nanife ngabani na ukuthi amaXhosa abo akakwazi ukucula? Nanife ngabani ukuthi amabhaca abo akakwazi ukucula? Nanife ngabani ukuthi amaXhosa abo akakwazi ukucula? Hey, nanife ngabani ukuthi amaMpondo akakwazi ukucula? Hey, nanife ngabani ukuthi amaMpondo akakwazi ukucula?